Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likayise benendodana nomoya ucibileyo. Sambeni ithandwa zami siyezwini likaNkulunkulu. Sambeni ithandwa zezulu siyohlala ezwini likaNkulunkulu. It's Luke chapter 16. Luke chapter 16. Simcela uNkulunkulu ukuba ahlale nathi in Luke chapter 16 from verse 1 to verse 13. Asizwe ukuthi uthini namhlanje uNkulunkulu. Jesus said to his disciples, "There was once a rich man who had a servant who managed his property. The rich man was told that the manager was wasting his master's money. And so he called him and he said, 'What is this that I hear about you? Hand in a complete account of your handling of my property, because you cannot be my manager anymore.'" Now, there's something beautiful in that text, and I think it's something that is worth looking into. There was once a rich man, beka kwakhona isicebi, and this rich man had someone who managed his account, who managed his property. But the rich man was told that the manager of your property is wasting your property. And he confronts him and he says, "What is this that I hear about you?" At least there are three things that one can pick up. The first one, for me, there was a rich man who trusted someone with something that was important. There was a rich man who trusted someone with something that was important. Empilweni kunabantu esibathembile. Empilweni kunabantu esibathembayo. Well, the basic principles, we cannot do everything ourselves. Asikwazi ukwenza konke. Khona la esodinga khona usizo lwabanye abantu. Khona la esodinga khona ukuthi abanye abantu basenzele lokhu thina esingakwazi ukuzenzela kona. And here I'm speaking into trust. The ability to trust. Am I prepared? Am I ready to trust that someone can do the job as best or even better than I? Ngiyakwazi yini ukuthemba ukuthi omunye umuntu angawenza umsebenzi? Ngiyakwazi yini ukuthemba ukuthi omunye umuntu naye angayenza lento? Angenze umzekeliso. Khona umuntu omshiyayo uthi sibanibani, ngicela ungenzele ukuthi. Mawubuya ubuya leyo nto yenziwe to the T and even better than you would have done it. Khona olunye uhlobo lwabantu oluzokucela, ngicela ungenzele ukuthi. Kwiqiqi sekuyilona futhi elibuyayo lizofuna ukukusiza, elibuyayo lizofuna ukuzenzela izinto. And mawuhlala uhlela ubheka ubuza, you soon realize ukuthi lo muntu akathembi ukuthi usibanibani angawenza kangcono lo msebenzi. Kwesinye isikhathi lokho kwenziwa ukuthi useke wadileka ngaphambilini. Kwesinye isikhathi omunye umuzwe ethi vele ngiyakwazi ukuzenzela futhi mina bengizowenza kangcono lo msebenzi. And so uyabuka empilweni, and at the end of the day uyahlanganisa ukuthi
kunezinto engingazenza kodwa kunezinto eziningi engeke ngikwazi ukuzenza given the space and the time that is afforded to me. Angikwazi ukuba seyindaweni eziningi ngingedwa. Angikwazi ukuphatha izinto eziningi ngingedwa. And so kumina kunalento ekumele sikhulekele kuNkulunkulu. Kwesinye isikhathi thandwa zami khona abantu abake balinyazwa, abake balimala, okuba nzima kubona ukuba badlule ekulimaleni kwabo, okuba nzima kubona bangene bahlale nabantu abake babagila. Umbuzo engimele siwukhulekele, hlobo luni lwabantu abasisizayo, hlobo luni lwabantu esibasizayo. Lo baba ngiyambona uhleli nalo baba othi nangumuntu who's taking care of my property. Nangumuntu onakekela izinto zami. Nangumuntu oyiso lami. Nangumuntu othatha izinqumo ngezinto zami. On one hand, we are dealing with someone who has to learn to trust. But on the other hand, we are dealing with someone who abuses the trust. And these two are important. Ngoba the manager abuses the trust. Vele usibanibani akanaki. Vele usibanibani ngeke abone. Vele usibanibani uyangethemba. Bangaki abantu esibalimazile ngoba sithi bayasethemba. Bangaki abantu esibalimazile ngoba sithi abanaki. Bangaki abantu esibalimazile ngoba sithi vele abanendaba. Yabona thandwa zami, kunento ehlalayo kumina. Mawubuka amabhizinisi amaningi, part of failure yalawo mabhizinisi umtshontshelwa, loss of property or loss of products. Part of downfall yamabhizinisi amaningi is stock loss. Ongeke ukwazi ukusi-accounta ukuthi sinyamalale nini, sinyamalale kanjani, kodwa engikwaziyo asinazi inyawo. Abantu abaningi abazame amabhizinisi bashaywe abantu ababasebenzelayo. Bashaywe abantu ababathembayo. Bashaywe abantu ababathembe ukuthi usibanibani uzongenzela lento ayenze kahle. Now, while one speaks of trust, one must always be careful not to accord it blind trust. While one speaks of umethemba omunye umuntu, kodwa singahlanganisi ukwethemba umuntu kanye nobuwula. Abantu abaningi bashaywe abantu ababathembayo. Abantu abaningi bashaywe abantu abaseduze kwabo. Abantu abaningi bashaywe abantu ababasondeze
eduze kwabo, babathemba, babaxoxela izinto, babathemba, babenzela izinto, yingakho beshayekile. It's so simple and yet so complicated. Simple in a sense ukuthi ushawe umuntu okwaziyo. Complicated in a sense ukuthi abanye ababoni beshayeka. Abanye ababonanga bashayeke kanjani. Yabona ithandwa zami, isidalwa esiwumuntu siyingozi. Isidalwa esiwumuntu siwumalala ephenduka. Isidalwa esiwumuntu kunezinto esizenzayo wena ungaboni, and if ungamcela uNkulunkulu ukuba akukhanyisele ungalimala ungabonanga. Khona abantu abathumekayo, khona abantu abathumeka kalula, khona abantu abafana noJudas. Lithi ivangeli likaMateyu ngelinye ilanga, uma uJudas ehamba eya kubaFarise nababhali, nizonginikeza malini uma ngimletha kunina? Underline lelo gama, nizonginikeza malini uma ngimletha kunina. Kunabantu abahlezi bezibuza ukuthi nizonginikeza malini. Kunabantu abasondela kuwena, kunabantu abazozwana nezingane zakho, not because bafuna izingane zakho, but bafuna indlela yokukungena. Bafuna indlela yokupenetrate through your family. Bafuna indlela yokuthola izinto phakathi komndeni wakho. Yabona ithandwa zami, akusibo bonke abantu abazokuthanda. Kakade awusiyo imali. Akusibo bonke abantu abazokufisela okuhle. Thandwa zami, kunento ebalulekile empilweni. Kunohlobo lwabantu elifuna ukuthi ube right. Kodwa as long as usangaphansi kwabo ba okay. As long as uburight bakho nempumelelo yakho ne-success yakho does not threaten i-rank abakuyona, i-level, i-status abakusona, ba okay. Yabona bona ma ukuthi ba ma-Grootman, ba o-rich aunt, wena uyastrugglisha, uyahustlisha lapha, they are happy. They will encourage you. They are great. Abanankinga. Kodwa ithandwa zami, the moment usufuna ukufana nabo, usuyinyathele emsileni. The moment usuzama ukulingana nabo, you've declared war. The moment usukwazi ukuthenga imoto efana noma engcono kunabo, suyisitha. Kunabantu abanendaba ne-success yakho, so long as you are beneath them, they are fine. So long as ukhothama kubona, they are fine. So long as uncoma ubonga bona, they are fine. So long as bezibona benamandla phezu kwempilo yakho, they are fine.
ubutha benzeka the day berealize ukuthi ngathi sewungcono kunathi. Isiphi isono noma ubutha phakathi kukaSawuli noDavide? uSawuli wayengenandaba noDavide uma efika lo mfana omncane elethela abafowabo ukudla. Wayengenandaba naye. Sawuli wayengenandaba noDavide mefika ezomdlalela ihub edlala ugubhu, wayengenandaba naye. Kodwa uSawuli ube nendaba noDavide uma ezwa amakhosikazi ecula ethi uSawuli ubulale inkulungwane kodwa uDavide ubulale inkulungwane phekwe inkulungwane zeinkulungwane. Akanankinga nokuthi umfanyana ophatha ukudla, akanankinga nokuthi umfanyana odlala ugubhu, kodwa unenkinga uma yena sebulala inkulungwane kodwa isitha sakhe sibulala inkulungwane phekwe inkulungwane. Kunabantu ithandwa zami abazoba nenkinga uma sebezibona ukuthi wena usungcono kunabo. Hlobo luni lwabantu oluseduze kwethu? Hlobo luni lwabantu oluseduze nezimpilo zethu? Ngoba ithandwa zami, uma sifaka abantu abazosilimaza, uma sifaka abantu abangekho grounded, uma sifaka abantu abazojabula uma bebona sihlupheka, then uthatha inyoka wayifaka ekamereni, embedeni, emcamelweni owusebenzisayo. Yabona ithandwa zami, kunento engifisa ukuyisho. Yabona uma umuntu ekakusikaza njengesibhamu washweba, noma wakusikaza ngesibhamu wangashona, bese bethi enkantolo hayi i-attempted murder. Ayikho into ekuthiwa i-attempted murder. Ngokwenkantolo ikhona, kodwa in reality ayikho. Ubefuna ukukubulala kwangenzeka. Ubefuna ukukubulala kwangenzeka. Ukudlisa upoison hayi ngoba nakhu ubefuna ukukuthusa. Wena usizo uNkulunkulu wakho ukuthi awufanga. Yena ngokwakhe ubethi uyaqeda ngawe. Yena ngokwakhe ubethi uyagadla ngawe, endina wena usizwe umusa kaNkulunkulu. Ila engifuna ukuveza khona ubuwula nama trust issues. Awukwazi ukuthemba umuntu oke wakusikaza efuna ukukubulala. Awukwazi ukuhlala nomuntu unethezeke oke wakunika upoison. Awukwazi ukuhlala nomuntu unethezeke oke wafuna ukukubona ufile. Ay mina ngizokhuluma into engingayazi nami ngifuna ukuthini. Ngeke uyi-line manager yami no supervisor wami ungicharge ama charges azoleader ukuthi ngixoshwe, kodwa ngomusa kaNkulunkulu bese ngiyawawina, ebese ungitshela ukuthi ngizokwazi ukuhlala nawe ngiphuza itiye nawe and say everything is honky dory. No. Wena ubufuna ukungibulala. Has nothing to do with inzondo.
has nothing to do with inkolo, has nothing to do with trust issues, has nothing to do with that. It has everything to do with the reality ukuthi ubufuna ukungibulala kodwa ngiyambonga uNkulunkulu nabakithi abasebelele abangicelela umusa ngasinda. Wena ngokwakho ngabe kade ngafa. Hlobo luni lwabantu esibathembe ngeimpilo zethu? Hlobo luni lwabantu ungisikazile ngesikhali, wagadla nganamandla ngakuphuca sona? Ngeke ithandwa zami. Lo baba is rich, has trusted someone, the very same person umntshontshelelayo. Kunabantu namhlanje esizitha nabo asibazi, kodwa kunezinto abatshelwa zona ngathi. Let me say that again. Kunabantu namhlanje esizitha nabo asibazi, kodwa kunezinto abatshelwa zona ngathi. Thandwa zami, awubazi kodwa namhlanje bayakuzonda. Awubazi kodwa namhlanje abakufuni ngoba kunezinto abatshelwa zona ngawe. Ingakho mina kwesinye isikhathi ngeke ngithi umcele umoya ongcwele uma kukhona izinto akwambulela zona and you are uncomfortable with them, umcele umoya ongcwele ukuthi ngiyabonga Nkosi, I'm uncomfortable with this but I submit. Hey thandwa zami, baye bathi abantu energy doesn't lie. Kodwa ngifuna ukuthi mina ubomcela umoya ongcwele makhona izinto akwambulela zona nakuvezela zona, ngoba kunezinto ongazazi that are done in the dark. Kuney'nkulumo ongazazi ekukhulunywa ngazo kuma boardrooms. Kunama conversations ongawazi ekusherwa wona kuma WhatsApp statuses. Kunezinto ongazazi ekukhulunywa ngazo ngawe wena wazi, kodwa mase kuvezela umoya ongcwele ungasho ukuthi yava umudi wena. No, yabona kunabantu abanga-understandi icebo likaNkulunkulu. Kunabantu abangakwazi ukuvumela uNkulunkulu aboNkulunkulu. Yabona khona abanye abantu uNkulunkulu abasusayo kuthina, and eze basusa kuthina siphatheka kabuhlungu, eze basusa kuthina siyadinwa. Ngathi uNkulunkulu angashanga empama athi wozela wena silima, athi buka izinto that are being done behind your back, athi buka ama-conversations that are being spoken in the boardrooms ngegama lakho, athi buka izinto ezenziwa la. Sengithi mina Nkosi bengazi kodwa sengiyazi. Khona lo mhlabeleli athi manje ngiyakholwa, athi impilo yami ayisoze ifane. Khona izinto ebengazazi, khona izinto ebengaziboni, khona izinto ebengaqondi, kodwa manje sengiyaqonda. Impilo yami ayisoze ifane. Manje sengiyaqonda ukuthi wena Nkosi ungihlelele okuhle. Manje sengiyaqonda. Wayiqinisile uDavid emethi noma ngihamba phansi kwethunzi lokufa angikwesaba ukubi ngoba wena Nkosi nami. Noma ngihamba, write that down for me. Noma ngihamba
phansi kwethunzi lokufa angikwesabo kubi ngoba wena Nkosi unami. uNkulunkulu uyasihlelela, uNkulunkulu uyasilungisela, uNkulunkulu wenza konke. Noma ngihamba phansi kwethunzi lokufa angikwesabo kubi ngoba wena Nkosi nami. Lo baba has trusted this manager, trusted him with everything, trusted him with his life. Kodwa uNkulunkulu uyasihlelela. Yabona ithandwa zami, if you and I can ever reach that stage, kuthi ngiyabonga Nkosi ukuthi uyangihlelela. Kuningi esingadlula kona. Kuthi uyakuhlelela uNkulunkulu. Ungadinwa. Uyakuhlelela uNkulunkulu. Ungadinwa. Uyakuhlelela uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi we question God. Nkosi uvumeleni? Nkosi kwenzeke kanjani? Nkosi yini lena? Thana yebo Nkosi. Noma ngihamba phansi kwethunzi lokufa angikwesabo kubi ngoba wena unami. Ngiyalithanda leli gama ukuthi this manager wasted everything. He called him and he said, "What is this that I hear about you? Yini lena engizwayo ngawe?" Khona abanye abantu masane ubabuze, yini lena engizwayo ngawe? What is this I hear about you? Ngabe usugadlile. Khona abanye abantu awukwazi ukubabuza, yini lena engizwayo ngawe? Yini lena engizwayo ngawe? Hand in a complete account of your handling of my property, because you can no longer be my manager any longer. I'm afraid you've done me dirty. Hand in a complete account. Bengikwethemba. Be accountable. Recount ukuthi kwenzakaleni. Yini lena usuyenzile. Wena bengikukhokhela more than anyone. Wena ubunama privileges abanye abangenawo. Wena ubuthola ama bonuses abanye abangawatholi. Wena ubuwazi izinto abanye abangazazi. How can you do this? How can you do this? Yabona khona abantu who've been betrayed. Who've been betrayed so badly. Uyamazi umuntu omsize ngakho konke, and you were never expecting anything in return. Kodwa yena ekugcineni hlangane nezitha zakho. Kuhlale kwesinye isikhathi umbuze, uze ucikica amehlo, uze ubheke nasemandlebeni ukuthi no man, angiphuphi. Wena yini lona? Wena yini lona uthi? Wena yini lona engikubona ukhozi nosibanibani? Kanjani? Engani wena woxakeke kanje. Engani kwenze ukuthi sewukhohliwe yini? Angithusa mina lo baba. What is this that I hear about you? Yaze ngathi ngelinye ilanga ungakungena eboardroom behleli. Ungene nje bakufice bonke bahleli
badiscussa wena bese uthi animeni kancane ngiyazi khona into ebalulekile bese uthi kodwa kulabantu abahleli la wena sibanibani nawe sibanibani nawe sibanibani nawe sibanibani, you shouldn't be sitting here ngoba wena nawe kunje. Sibanibani welikhumbulani usuku olukuthi kunje. Sibanibani welikhumbulani usuku olukuthi sibanibani, and you soon realize ukuthi how kanjani uJesu khona lento ayishoyo uthi give me the account of your dealings, ngoba ngeke usaqhubeka umanage lento, ngoba ngeke usaqhubeka uhlale kulesi sihlalo, ngoba ngeke usaqhubeka uyenze lento. Give me the account. Thandwa zami, ukuthi abantu abazi izinto uNkulunkulu akwambulele zona. They saw you walking away. You didn't tell them why you walked away. Bakubona uyodivorca wangabatshela why udivorcile. Bakubona uyoresign emsebenzini wangabatshela why you resign. Bakubone ukhetha ukuphuma emzini wakho wangabatshela because if you told them maybe the thing will never be standing. Kunezinto ezithema zikushaya wangakhuluma ngazo ngoba ukuba ukhulumile ngazo baningi bebezolimala. Uyangithinta mina lo baba. Uthi lo baba uthi give me the account, a complete account of your handling, because you can no longer be my manager. Give me a complete account because you can no longer be my manager. Yabona khona isinqumo esijulile esibalekile. You can no longer be my manager. Angikwazi ukuriska any further. Yabona ithandwa zami, sesidinga lesi sibindi, siyayidinga lele nkazimulo yokuthatha inqumo when you say I love you but I don't think I can continue with this. Ubalekile kumina but I don't think I can continue like this. Ayidinga leyo nto empilweni. Uthi lo baba, you can no longer be my manager. Angikwazi ukuqhubeka kanje. Yasazi isinqumo esithathwa umzali athi I need to choose the safety of my children over you. I need to choose the safety of my children over you. Ngikuthanda impela but not more than my children. I need to choose in mental health over you. I need to choose a happiness over you. I need to choose peace over you. I can't. If you are asking me to choose, I will always have to choose my mental health over you. I'll always choose my children over you. I'll always choose inner peace over you. Uyangithinta lo baba. Uthi give me the account because angikwazi ukuqhubeka nawe kanje. Uthi give me the account of your dealings. Kanti hlobo luni lo muntu engidila nalo la? Kanti hlobo luni lwe-character engidila nayo la? Kanti hlobo luni lo muntu lolo? He says you can no longer be. Awukwazi ukuqhubeka. Awukwazi ukuqhubeka uhlale la.
Then verse 3, the servant said to himself, my master is going to dismiss me from my job. What shall I do? I'm not strong enough to dig. I'm ashamed to beg. That's very interesting. He's aware. Uyazi. Thandwa zami, people know. People know. Sometimes we lie to ourselves. We think they don't know. People know. People know. Washintsha umoya endlini. People know. Kwatense endlini. People know. Uma nobaba basalala ekamereni elilodwa. People know. Umalume nabafowabo abasazwani. People know. People know. Just because they are not talking to us about it, it doesn't mean abazi. People know. Yabona khona into isidalwe siwumuntu esizokwenzela sona. Kade sazi thina. Kade sasibona thina. Kade sasibona thina. Kade sazi. People know. Sasitshela ukuthi uyabona. Sasitshela ukuthi uyazi. People know. People know. Nazokumangaza abantu. You will realize ukuthi you're the last one to know. Endlini bonke bayazi. Emsebenzini bonke bayazi. Wena wedwa ungazi. People know. Abantu bayazi. And you're the last one. You're the last one to know. And sometimes because we don't want to know. Sometimes, not all the times. Sometimes I just don't want to know this. I don't want to deal with this. This man says something very good. He says, what am I going to do? My master is going to dismiss me. He knows that. He knows that. You can sense it. You can feel it. Something has shifted. My God, write that down for me. Something has shifted. You can sense it. You can see it. Sometimes we just don't want to admit it. But something has shifted. And you can see. I'm just not ready. I don't have the guts. I don't have the courage to accept it. But something has shifted. I just don't have the courage to accept. Kade bathuta. Yo, my God. Kade bathuta. Kusekho umuntu. Sekusemanxiweni. My God. Just go back to that statement. Kade bathuta. Akusekho umuntu. Sekusemanxiweni. Thandwa zami niyawazi amanxiwa. Sekusemanxiweni. Uyabona khona amakhaya, khona imizi sephenduka amanxiwa. There used to be life here.
There used to be movement here. There used to be joy here. There used to be excitement here. Sekuthule. Ngathi akusekho umuntu. Sekuthule. Ngathi sekufiwe. Sekuthule. Ngathi ngeke kuqhamuke umuntu. Sekusemanxiweni. Oh my God. Sekusemanxiweni. Something has shifted. Sekusemathuthuneni. Kade bathutha. Kusekho umuntu. Yazi amanye amanxiwa abathuthanga nezimpahla bayishiya. Babeyitshela bazobuya. Kodwa buyekanga. Abakwazanga ukubuya. Isakhona impahla. Kweminye imizi la udonga la wela phekwazo, kweminye imizi kwafika abantu bavula bathatha amafastela, bathatha icapha, base bethatha ifurniture yonke, kodwa sekusemanxiweni. Bokuhlale ngelinye ilanga ubuka umshado, ubheka ukuthi hey ngenzekani ukuthi sengisele emanxiweni. Ubuka ikhaya lakho uthi ngenzekani ukuthi sengisemanxiweni. Ubuke la uke wajabula khona, la uke waba nentokozo khona, la uke wathola ukujabula ukuthi ngabe sekusemanxiweni. There used to be life. Mina ngiyawuthanda umsindo weingane. Ngiyawuthanda umsindo weingane. You know, one of the last activity that I ever did in Montclair was to celebrate an Easter Monday with kids. Chwaza komsindo, chwaza weingane. Ugijima weingane egcekeni, ukubanga umsindo weingane egcekeni shows life. Kusinikeza impilo. Ngiyawuthanda lo msindo. Because it gives us this assurance ukuthi there is still life. It gives us this assurance ukuthi izinto are still on track. Mase kuthulekile. Khona umuntu othi mina ngiyakuthanda ukuthula. I like peace. Kodwa boba careful between ukuthanda kwakho ukuthula nokucweba kwasemanxiweni. Sometimes nakuma relationships between children and parents. Ingene ingane yoyihlalela le, angene umzala yoyihlalela le. Ubobuza sekusemanxiweni yini. Ubokuye ekhaya ntambama namhlanje ubuza ukuthi sekusemanxiweni labantu abami. Mangifika nje wonke umuntu usesekamereni lakhe. Sekusemanxiweni. Why ngasekuphila? People know and something has shifted. Now in verse 4 he says, now I know what I will do. Then when my job is gone, I shall have friends who will welcome me in their homes. I know how I will survive. Ubunyoka balendoda bukaze baphela. Khona omunye umuntu akashintshi into ayiyona. Ushintsha iposition akuyona. Write that down for me. Akashintshi into ayiyona. He doesn't change who he is. Only the position changes. Change your position. Uyashifta nje kuphela. Khona abantu abanjalo. Abashintshi who they are.
A lion never changes its colors. Akashintshi into ayiyona. Only a position changes. So when uyitshela ukuthi hayi usibani manje uzoshintsha, no, akashintshanga. Position nje eshintshile kuphela. I-loyalty ebikuwena isekho kuwena isikulapha. Kodwa umnyoka busakuyena, ubulwane busakuyena, ubunja busakuyena, yonke into isakuyena, akashintshanga. Only the position change. Only the position changed. Akashintshi into ayiyona. Shintsha indawo, that's all. Shintsha indawo. This man says something very powerful. He says, now I know what I will do. So that when my job is done, I have friends who will welcome me in their homes. I know what I will do. I know what needs to be done in order for me to survive. He doesn't change. Doesn't change who he is. He only changes the position. So he called all the people who were in debt to his master. He asked them first, one by one, how much do you owe my master? 100 barrels of olive oil. He answered, here is your account. The manager told him, sit down and write 15. Then he asked another one, and you, how much do you owe him? 1,000 sack of wheat. He answered. He said, here is your account. The manager told him, write down 800. And as a result, the master of the dishonest manager praised him for doing such a shrewd thing, because the people of this world are much more shrewder in handling their affairs than the people that belong to the light. Hashintshanga. Kodwa konke engihluphayo mina lana. The master saw. The master heard. The master noticed. Khona ezinye izinto ngeke basibuze zona. Ngeke basho lutho ngazo. But it doesn't mean ababonanga. Akhoqili la ikhotha emhlane. Khona ezinye izinto ngeke basibuze zona. Ngeke basho lutho ngazo. But it doesn't mean ababonanga. Doesn't mean ababonanga. Bathule. But it doesn't mean ababonanga. The master looked at him, and as a result, he praised him. And he says, you are so shrewd. Even in your final days, you are shrewd. Because ufuna ukuthandwa nala uyakhona. Yabona ithandwa zami, khona abantu by nature baphila ngegazi lomunye umuntu. By nature. Mase bebanjiwe bazohamba bayoba nobunja kwenye indawo. Abantu abashintshi into abayiyona. Kushintsha indawo abagangela kuyona. Bobona igebengu. Isigebengu mase sibanjiwe ngala asibiye kubugebengu. Samba siyogebenga kwenye indawo. Isela mase libanjiwa ngapha shintsha indawo. Lo hluphayo ngala mase bonke uyabanjwa uyasuka ayile. Bobona labafana la welingathi abafana anymore. Mina obaba abadala laba abanye ke omama abadala. Yabona abantu bamabhanoyi. So ligibela ibhanoyi seligibela ibhanoyi lalithanqa kakhona. Before lithanqa ke, ama office abasesukile abasekho la sebele. Phinde futhi abasekho la sebele. Abashintshi. Bashintsha indawo. And the manager is known by the master. The master says something so powerful.
He praised him for doing such shrewd thing, because the people of this world are much more shrewd in handling their affairs than the people of the light. Tino verse 9. And Jesus went on to say, and so I tell you, make friends for yourselves with worldly wealth, so that when it gives out, you will be welcomed in the eternal home. Whoever is faithful in small matters will be faithful in large ones. Whoever is dishonest in small matters will be dishonest in large ones. If then you have not been faithful in handling worldly wealth, how can you be trusted with true wealth? And if you have not been faithful with what belongs to someone else, who will give you what belongs to you? No servant can be the slave of two masters. He will hate one and love the other. He will be loyal to one and despise the other. You cannot serve both God and Mammon. Hayi umavalo mntaka Maria. Khona engilithandayo. If you cannot be faithful in small things, how can I trust you with big things? Write that down for me. If I cannot be faithful in small things, how can I be trusted with big things? If I cannot be faithful in small things, how can I be trusted with big things? Yazi khona ama-experiences nama-moments athi omunye umuntu hayi kodwa sibani banavo overreactor into encane kanjena. It's never small. It's never small. If I can't trust you in small things, how do you expect me to trust you in big things? If I can't trust you in something so small, so insignificant, how can I trust you with big things? If you can do this and get away with it, how much more will you do for me, against me? If I cannot trust you in small things, don't expect me to trust you with big things. You've shown me small things. Khona izinto ey'ncane abantu abayinaki, zincane, but they're big. If I can't trust you in small things, how do you expect me to trust you in big things? If you cannot be trusted with something so simple as this, how much more when I'm no longer in front of you? How much more if I show you bigger things? How much more if I let you to run this company? You will run it down. Ask a millionaire or a multimillionaire or a billionaire, how much does it take you to make $1 million? How much effort does it take you to make R1 million? It take me the same effort that it took me to make R1,000. Same effort. For every millionaire or billionaire, a cent, a rand is as important as R1 million. The effort it took me to make R1,000 is the same effort I will put in making 1,000 and $1 million and $1 billion. So you can't just say, into encane lena, I have overreact. It's never small. It is never small. To just, if you can't be faithful in small things, how much more
how much more ngegama likayise benendodana nomoya ogcebileyo.